itshe emanzini. Into ebalekile kakhulu la esifuna ukukhuluma ngayo yileli itshe leli elisemanzini. Lalela ke mntaka baba, asifune ukuthi usale la. Hamba nami njengamanje. Njengoba lihleli lapha emanzini, kwenzakalani? Kungani lingcolile lisemanzini? Umbuzo uthi why lingcolile lisemanzini? Impendulo yalapha ke ithi itshe ngoba lisemanzini nje lingcolile futhi emanzini alizenzi futhi alina choice, kodwa ngoba lingcolile alihlali emanzini ngoba ligeza, kodwa lihlala emanzini ngoba lingena choice. Kodwa mali lapha emanzini lihleli lingcolile, umuntu uyalithinta lize liyashelelela ukungcola, kodwa lisemanzini. Inkinga yalo alina option, lihleli. Bese sibuya ke manje, ithini lenkulumo? Ibheke kuphi lenkulumo le esikhuluma ngayo? Kunomuntu njengamanje ohleli uhleli mhlawumbe usemsebenzini, ake sibekise kanjalo. Umuntu uhleli usemsebenzini, kunemithetho aphila phakathi kwayo esemsebenzini, kodwa manje nansi inkinga ukuthi noma esemsebenzini kunemithetho ehleli kuye, kodwa nje yena uzothola ukuthi ungcolile, angcole ahambe nayo kolokungcola kwakhe phakathi kwalemithetho. Kusho ukuthi ngamanye amazwi imithetho ayimenzi lutho, njengoba netshe lapha emanzini amanzi engalenzi lutho. Kunemanager ozoyithola ilida abantu abaningi ngendlela emangalisayo, kodwa uzothola ukuthi ekwenzeni kwakhe kunokungcola, kodwa lo muntu imithetho yonke uyiphethe uhamba nayo, kodwa yena akashintshi, le mithetho ayimshintshi, ayimenzi lutho. Ufana netshe elisemanzini, ungcolile, uhamba nakho lokho kungcola lokho. Uyozwa ngani? Uyozwa ngomsindo kuphela phakathi kwabasebenzi, ubone ukuthi kunenkinga la ekhona, kodwa yena ngeke avume ukuthi kunenkinga. Uzosebenzisa ipower yakhe ukuthi ashaye abantu abakhiphe, ngenxa ukuthi akekho ozomphikisa. Ukungcola kwakhe uhamba nakho, yitshe lisemanzini, alishintshwa lutho. Itshe emanzini. Into ebalekile kakhulu la esifuna ukukhuluma ngayo yileli itshe leli elisemanzini. Lalela ke mntaka baba, asifune ukuthi usale la. Hamba nami njengamanje. Njengoba lihleli lapha emanzini, kwenzakalani? Kungani lingcolile lisemanzini? Umbuzo uthi why lingcolile lisemanzini? Impendulo yalapha ke ithi itshe ngoba lisemanzini nje lingcolile futhi emanzini alizenzi futhi alina choice, kodwa ngoba lingcolile alihlali emanzini ngoba ligeza, kodwa lihlala emanzini ngoba lingena choice. Kodwa mali lapha emanzini lihleli lingcolile.